Khuzani Mpompongose. Mafikizo liphela kwaze lonke. Asinibongela bafowethu ngokwenza kahle lapha kuma Metro FM Awards. Nenze kahle kakhulu bafowethu, siyanibongela ngemkomelo enitholile. Ebese bafowethu ngizothi nina abantu enithi bekufanele kuwine kubani, bekufanele kuwine ubani kule ndondo kaKhuzani. Bafowethu musani kuba nenhliziyo ezimbi nemoya emibi. uKhuzani simbonile ekhankasa. Abafowethu abaningi abasuke beqhathwe noKhuzani abafuna ukukhankasa ngesinye isikhathi. Singalokho nje sikhuluma mangiKhuzani ukhankasa phambi kwethu. Siyakubongela mfoka Khuba, siyakubongela Mafikizolo, konke nje akhambe kahle. Bafowethu ncumani nje kuphela kuphelela lapho. Isigora namhlanje Atrames ale emdletsheni. Seyivela ngesikhe. Sesathi kusibhoka kwenye amavidiyo lapho sikhuluma ngendaba ka-DSD nabalandi baKhuzani ukuthi akumele besho izinto bazisho ku-DSD ngeCarnival City. Ibuyileke lensizwa ke izodlulisa nje amagama ambalwa nekubonile online kwenzeka lapho kuma Metro FM lapho uKhuzani wena khona ke i-Best Maskandi Artist. uMafikizolo wawina ke i-Song of the Year ingoma yakhe ethi Nconyongo. So uyababongela ke bobabili useKhuzani lomkhuba ke esesujwayele. Lo mkhuba athi ujwayelekile uhlala wenzeka kuKhuzani kuphela ukuthi uKhuzani mayikhankasa enza izinto evela iphusha encinxa abantu bengasho lutho abantu beyitholela, kodwa uKhuzani masekukhona akutholayo bese kuba abantu befuna ukuzophawula bengazange besho lutho all along. uKhuzani esafuna amavoti kube yilokho nje athi kuveza. Nami ngihamba ke emagameni akhe ukuthi yena akuliwa igame ama-awards kuyavotwa nje. Kuya ngokuthi wena ubancinci kanjani abantu babhilivela kanjani kuwe, abantu bawukhathela kanjani umsebenzi wakho. Labo bangawinanga akusho ukuthi ingoba bekamakethanga kahle talent labo o abazivezanga kubantu. Kuhluke nje kumavoti. Ukuvota ke into ekanjalo sekuyilotho nje. Find uwina nonke nisuke nilingana. Nine opportunity elinganayo ukuthi anyone can win. Ingakho nisuke nikhethiwe. Yilokho nje okumele sikubongise nje abaculi bakithi. Ubumbano emculweni kumele hlale lukhona. Akusho futhi uKhuzani uhlale wina ngaso sonke ikhathi cha. Akawina last year kwi-best male lapha nakuma MTN Summer. Akubanga nalutho futhi. So abantu ke bengathatha izinto ngenhliziyo uma kukhona into enzeka la enhle komunye umculi. Sakahle siyabonga le video enziwe lensizwa.